Jesu Kristu inkosi Baba, Jesu Kristu inkosi. Sangibonga uNkulunkulu Baba ukuthi Baba sisaphila emzini sahlangana nomphefumulo. Bengidlulisa nje Baba ukuthi kulo mkhosi izimpi zinkulu ngempela, kodwa uNkulunkulu uyasinqobela kuzo zonke Baba. Ngiyahlaseleka kakhulu emzimbeni, enyameni nje ngiyahlaseleka. Nanokuthi Baba ngicela ukubonga uNkulunkulu Baba ukuthi izolo ngibuya emsebenzini ngize ekhaya, sicishe saba sengozini Baba, ngoba nje ibhasi ishayisa inkomo Baba. Kwasala kancane nje ukuthi ibhasi ingene ngale kwelokhongana kwalento evimba emgwaqeni. Ngomusa kaNkulunkulu ngoba nje ibhasi Baba ife yaphela, kwavuza nalento le ehlala udizili waphuma nje waphela. Ngani noma amanzi noma udizili kodwa nje bekuqhaqhaza, yaphela nje ngaphambili. Sesibonga nje umusa kaNkulunkulu Baba ukuba ise-protection yasekhaya lizwe, nokuba nje sentabeni yendlu kaJehova. Entabeni yendlu kaJehova kuyabonakala Baba. Ngiyabonga kakhulu, nginika nje uNkulunkulu udumo. Ngithi noma sikunje kodwa siyangena ngoJesu. UJesu ungena nathi ey'nkinga uphinde uphuma nathi. Naye walingwa sisemhlabeni, so thina besingahamba kanjani-ke? Sihambe nje kube buthebelele endleleni, siyanqoba ngaye owasithandayo. Ngithi nje uJesu Kristu inkosi Baba, uJesu Kristu inkosi. Angeke ngisuke lapha uNkulunkulu engekho, sizomane kuhlale Baba egameni likaJesu. Jesu Kristu inkosi Baba, amen. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi mkhulu, ngiyabonga kakhulu. Ngiyacabanga ukugcinwa inkosi uma before ngiyoqala umsebenzi kaNkulunkulu sekuzoba nawo umkhuleko wami, ukuthi ngiwukhuleke before mhlampe ngiyoshumayela, ukuthi uNkulunkulu angigcwalise amandla ngawo. Ngiyabonga kakhulu mkhulu. Okunye futhi mkhulu engithanda ukufakaza ngakho ukuthi ngihambile ngiphelekezelwa usisi Nomfundo, ngiyoshera-ke ngiyoshera ngoNkosi uJesu. Kuthe sisaselapho kwaba nomama nje ohlalayo, ngoba nosisi Nomfundo wathanda ukufakaza-ke, waseyafakaza naye. Uma esehleli-ke lo mama eze kithi ekhulume nathi-ke ukuthi usizwile sishumayela nani nani, and then asho nje nokuthi futhi yena uyagula, asitshele nje into ey'ningi. Kushuthi sithi sisamsherela-ke i-VN yakho, ividiyo yakho lapho ukhuluma khona, ngimzwisa ukuthi hayi mani ma, ngoba bekanama-doubt amaningi kabi. Ngimsherele-ke ukuthi hayi ma, la sikhona kukhulunywa nje ubungcwele nezwi likaNkulunkulu. Athi-ke uyathanda ukukubona. Ngithi mina okay, ngizokudlalela ividiyo yakamkhulu ukuze umuzwe. Ethi makakubona ngimnike ifoni, ayithathe ayibeke endlebeni. Uthi uphethwe ikhanda elibuhlungu, ayibeke endlebeni. Ngokuzwa izwi lakho avele ethi hey, maqeda ukulizwa wavele wathi hey, walalela kancane wathi hey, sengiphilile la agula khona, wathi usephilile. Kusenjalo-ke savele samdlalela uRoma 10, sathi hayi sekazomkhuleka la uRoma 10. Ayi wavele wakhuleka uRoma 10 weyinkinga. uRoma 10 samdlalela khona owaka-18 May. Ayi uma lapho washo-ke ukuthi sekaphilile, wabonga kakhulu. Ubesebuya nokuthengisa washo sotikoloshi, esibhalwe tikoloshi, wavele wasikhipha eplastikini wathi ngiyasishiya khona la. Yabo nje sambonga uNkulunkulu, samdumisa. Sithi nje udumo luya kuNkulunkulu Baba. Ingakho ngisho ukuthi izwi lakho uNkulunkulu ubekile kulo amandla, ngokuthi nje umuntu elalela ungakhulekanga ungenzanga lutho, njengentshumayelo yakho umuntu aphila. Siyambonga nje uNkulunkulu, siyambonga, simnika lonke udumo. Baba, besithanda nokubuza futhi because abantu bebelokhu befuna ukusinikelela kodwa asithathanga lutho. Bebefuna ukusinikelela, angazi noma kuhle yini umntana kaNkulunkulu athathe leyo mali.
uJesu Kristu inkosi baba. Baba, ngeviki eladlule ngenza iphutha elikhulu, ngathumela ufakazi enambeni e-wrong. Ngacela uNkulunkulu baba ukuthi angithethelele, ngaxolisa nakubaba. Baba, ngeke ngabona ukuthi isitha sisala kakhulu uma kumele ngilethe ubufakazi. Ubufakazi ebenginabo baba ngeviki eladlule ukuthi kuLwesibili ngisemsebenzini, ngavuka ngayo emsebenzini, iso lami laka-right lalivuvukele libomvu. Umphathi wabe seyangijikisa-ke ngoba omunye wabasebenzi wamkhombisa, wabuza kumphathi ukuthi akusiwona yini u-pink eye. Umphathi-ke waseyangijikisa khona ekuseni, wasethi ngiye kudokotela noma ngiye eklinikhi. Ngizobonga amandla kaNkulunkulu ngokuthi baba ngihlalile, angangaya eklinikhi. uNkulunkulu wangipha ukukholwa engaba nakho. Ngangilokhu ngithi ngizoya eklinikhi, uma sekufanele ngiye ngingayi, ngithi hayi ngizoya kusasa, uma sekufanele ngiye ngingayi. Kuba khona ukuthi ake ngilinde okungenzeka ukuthi kuyosa sekungasekho. Into eyenzakala, ngabona sekuwelela iso lesibili, ngavuvukala amehlo omabili ayebomvu kakhulu. Kodwa ngizobonga amandla kaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu wangiphilisa, ngagcina ngingayanga ngisho eklinikhi kwaze kwaba uMandeyi. Ngase-ke ngiyakwazi ukuthi-ke ngibuyele emsebenzini, kodwa kusukela ngoLwesibili kwaze kwashaya isonto ngangilokhu nje ngikuleso simo leso sokuthi ngihlezi endlini angiyi emsebenzini. Jesu Kristu inkosi baba, ngiyabonga. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngiyacela ukudlulisa lobufakazi. Ngicabanga ukuthi okokugcina ohambweni ebengilihambile ngingazi nala ngiya khona, kodwa inkosi yahamba nami njengalokhu yayingithumile. Ngifisa ukubonga kakhulu ukuthi emalini engangiyicela enkosini, inkosi yanginikeza yona. 2 times inginikeza ngomuntu, okokugcina yanginikeza ngaphandle komuntu ophila la emhlabeni. Okokuqala ngisahamba ngangishilo enkosini ukuthi ngiyavuma lapho ingithuma khona ngizoya, kepha imali anginayo, ngiyacela ukuthi ingiphe. Ngase ngiyitshela inkosi ukuthi uma kuthiwa inginika namuhla ngalolo suku ngiyovuka mina ngihambe ngakusasa. Kwenzeka ngempela, ngabona sekungena imeseji, ngakwazi-ke ukuthi ngivuke ngihambe. Yangikhumbuza futhi inkosi ukuthi ngangithe ngizovuka ngihambe makungena imali. Ngakwenza lokho. Uma baba sengile kwamfelokazi lapho inkosi yayingikhombise khona ukuthi ngiyofikela emzini womfundisi, kodwa umfundisi akasekho emhlabeni. Sengithi ngoba inkosi yayithe vele ngingadli lutho kuleya ndawo, uma sengicabanga ngithi kungcono ngibathengele noma ugesi. Ngethuka baba, uNkulunkulu esethinta umuntu wavele ngisacabanga ngendaba kagesi, wafaka u-200 ngavele ngabona ukuthi ile mali kagesi. Ngambonga uNkulunkulu. Uma sengibuya sengisetekisini esuke eNelspruit iye eThekwini, kodwa ihamba isishiya thina endleleni, bese ngicabanga ngisahlela etekisini ngithi mina, awu, ngizokhokha u-600 njengabantu abaye eThekwini kodwa ngizosheshe ngisale mina eMtuba. Bese ngiyicabangela nje ngithi lolu hambo olubheke eMtuba ukube kunemoto eyakhona mhlampe belingaba la ko-250. Isimangaliso sikaNkulunkulu esimkhonzayo, ngivele ngibona imali isibekwe phambi kwami eduze kwey'nyawo zami. Ngibabuze baba etekisini, akekho nolahlekelwe imali, abacingi imali emaphaketheni, wonke umuntu ethi imali yakhe i-right. Bese ngivele ngiyayithatha le mali, mangiyibala 350, ngagcina ngibuye ngo-250 exactly baba. uNkulunkulu uyammangalisa njengoba lisho izwi lakho kuMahubo 105 uvesi 1. Ngithi angizazise izenzo zikaNkulunkulu. Amen. Jesu Kristu inkosi baba, ngiyaxolisa ukuba namaVN amaningi.
baba kade ngingenile emkhulekweni ka-40 days emkhosini njengoba ubaba ngangicelile. Umkhuleko wasenginika-ke uSamuel, incwadi kaSamuel. Ngempela uNkulunkulu ngenzela umusa, kuphendulekile inkinga ebenginayo. Waze wangenzela umusa umfana mfowethu okade kunzima esibhedlela wagwazwa. Engahlinzwa kungenzeki lutho, wamphilisa useyasebenza njengamanje. Kwanyakaza zonke izinto nomzukulu wami obegula ngaze phela nje wavane wamphilisa uNkulunkulu. Kuningi ongenzela kona, bekungelula kona, beyinkulu impi kodwa uNkulunkulu wangiphumisa. Inhliziyo yami ibuhlungu-ke kodwa ngoba ngithe ngiphuma mhla 27 njengangingena mhla 17 February ngiphuma 27 March kwakungenwa emkhosini lo wephasika. Ngiyaqala nje ngiqawa ukuphuthelwa ngoba ubaba wayethe phela awudluli ku-40 days. Kodwa-ke uNkulunkulu ngiyazi uzasenzela sonke. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ekuseni baba ngiyabingelela ekhaya lezwi. Baba umoya wami uthi angibonge baba. Ngibonge nje ukondliwa. Uyasondla baba, ninomama niyasondla ngezwi. Nisondla ngokudla komphefumulo, ukudla okuyikho. Siyabonga baba, siyabonga. Sicela niqhubeke njalo. Ningadinwa yithi, nisisize njalo. Ngiyabonga baba. Ngiyabonga uNkulunkulu anisize, nisikelele. Amen. uJesu Kristu yenkosi baba. Ngiyanibingelela baba nomama. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu nangaleli thuba engilitholayo ekubeni kulezi iy'nsuku sihlushwa ama-network ngendlela esimanga. Nangalezi iy'nsuku zomkhosi benginokuyimisela okukhulu. Kodwa ngendlela engagula ngayo mhla ka-25 ngacishe ngahamba ebusuku ngikhishwa isisu ngiphalaza. Ngabona ukuthi isitha silwa nami. Kodwa uNkulunkulu wangiphilisa. Ngiyaqhubeka nomkhosi. Ngiyabonga kakhulu iluleko neyalezo zonke ubaba senzela zona. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi baba. Ngiyabingelela ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngibingelela umama nobaba uNzibande. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngilethe ubufakazi. Wabonile amandla kaNkulunkulu. Ngawabona amandla omkhuleko wabaseRoma 10 verse 9. Wabonile ukuthi uma silalela ubaba nomama basifundisa khona iy'fundiso zabo, ngempela kukho uNkulunkulu angeke asenzele khona. Bekade ngigade umyeni kasisi wami, usisi wami ngoba uyasebenza. Manje i-high blood yakhe beyikhuphukile kakhulu, noshukela wakhe ukhuphukile kwaze kwangabikho ngisho iy'namba. Uma kukhuphukile kanjalo uthe noma ephuthunyiswa udokotela wayenza imizamo, kodwa kwacaca ukuthi akwehli, akwenzeki lutho. Usisi wangifonela ngaphuthuma ngaya. Mangiya ngoba ubewanokuwa esehanjelwa nayingqondo. Ngaya ngafike ngasebenzisa umkhuleko kwabaseRoma 10 verse 9. Mangiwusebenzisa kwafika usuku lokuthi sibuyele futhi kudokotela. Ngahamba naye ngabuyela kudokotela. Masifika kudokotela, udokotela wathi, hayi kwenzeke kanjani ukuthi wehle kangaka ushukela wakhe ne-high blood pressure yakhe. Wathi ngoba bekukhuphukile kakhulu besengozini yokuthi kuvele kuphele ngayo. Wathi ngisho iwithi yakhe ikhuphukile. Tshela ukuthi amandla kaNkulunkulu omkhuleko. Wathi noma ngabe yini siyenzile masiqhubeke siyenze. Ngempela ngaqhubeka. uNkulunkulu emuhle. Wakhala ngokuthi unepeyini esifubeni. Wakhala ngokuthi unepeyini uyasha. Wagabha kwaphuma isigaxa nje esikhulu esimnyama. Wabe eseyaphila. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Masimethembe lo mkhuleko unamandla ngendlela emangalisayo. Akukho uNkulunkulu angeke
asenzele khona uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi Baba. Ngiyacela ukudlulisa lobufakazi, ngicabanga ukuthi okokugcina ohambeni ebengilihambile ngingazi nala ngiya khona, kodwa inkosi yahamba nami njengalokhu yayingithumile. Ngifisa ukubonga kakhulu ukuthi emalini engangiyicela enkosini, inkosi yanginikeza yona. 2 times inginikeza ngomuntu, okokugcina yanginikeza ngaphandle komuntu ophila la emhlabeni. Okokuqala ngisahamba ngangishilo enkosini ukuthi ngiyavuma lapho ingithuma khona ngizoya, kepha imali anginayo, ngiyacela ukuthi ingiphe. Ngase ngiyitshela inkosi ukuthi uma kuthiwa inginika namuhla ngalolo suku ngiyovuka mina ngihambe ngakusasa. Kwenzeka ngempela, ngabona sekungena imeseji, ngakwazi-ke ukuthi ngivuke ngihambe. Yangikhumbuza futhi inkosi ukuthi ngangithe ngizovuka ngihambe makungena imali. Ngakwenza lokho. Uma Baba sengile kwamfelokazi lapho inkosi yayingikhombise khona ukuthi ngiyofikela emzini womfundisi, kodwa umfundisi akasekho emhlabeni. Sengithi ngoba inkosi yayithe vele ngingadli lutho kuleya ndawo, uma sengicabanga ngithi ungcono ngibathengele noma ugesi. Ngethuka Baba, uNkulunkulu esethinta umuntu wavele ngisacabanga ngendaba kagesi, wafaka u200 ngavele ngabona ukuthi ile mali kagesi. Ngambonga uNkulunkulu. Uma sengibuya sengisetekisini esuke eNelspruit iye eThekwini, kodwa ihamba isishiya thina endleleni, bese ngicabanga ngisahlela etekisini ngithi mina awu, ngizokhokha u600 njengabantu abaya eThekwini kodwa ngizosheshe ngisale mina eMtuba. Bese ngiyicabangela nje ngithi lolu hambo olubheke eMtuba ukube kunemoto eyakhona mhlambe belingaba la ko250. Isimangaliso sikaNkulunkulu esimkhonzayo. Ngivele ngibona imali isibekwe phambi kwami eduze kweinyawo zami. Ngibabuze baba etekisini akekho nolahlekelwe imali, abacinga imali emaphaketheni, wonke umuntu ethi imali yakhe i-right. Bese ngivele ngiyayithatha le mali. Mangiyibala 350, ngagcina ngibuye ngo250 exactly Baba. uNkulunkulu uyammangalisa njengoba lisho izwi lakho kuMahubo 105 uvesi 1. Ngithi angizazise izenzo zikaNkulunkulu. Amen. uJesu Kristu inkosi. Nasekuseni sambonga uNkulunkulu, ngibingelela ekhaya lezwi, ngibingelela ntwana Jehova, ngiyabonelela. Ngibongele bamsibande nomamsibande bonke ekhaya lezwi. Ngithi ukuthula, hawu ekuseni uJehova esihamba naye. Hayi mkhulu bazalwane, ngale ndlela angazi ngathini usithwele sikutshezelwe. Ebusuku ngiyaboniswa lapho ngisebenza khona, bengathi ngicosha izinto eziyisilivana, nokuye ngathi nje kuyacebezela ngikuboni intombazane ngiyayithinta ewardrophini ngathi ngikline ewardrophini yayo. Hawu ekuseni nje ngithi hayi yini le, bese ekhuluma nami bese ngiyamflathela. Mengikhombisa lezi zinto lezi bese nje ngiyamflathela. Ngithi mina angizazi. Ngisho kanjalo kule ntombazane. Hayi emva kwaloko manje nje ngo11 bazalwane kungena ucingo. Ngifonele yona le ntombazane. Ithi hayi mayikhuluma nami ngithi mina hayi amen. Bese nje nayi ngicethe uyeke lento oyenzayo. Bese ngiyadumala ngithi mina hawu yini into engiyenzayo. Bese nayo uyeke lokuthakatha okwenza isho nje kanjalo bazalwane. Ithi awuyeke lokuthakatha okwenzayo nalomuntu ohamba naye. Niyeke ukuthakatha. Hakungimangazi ukuthi ngihamba nobani. Ngikhumbule phela ukuthi hayi phela kade ngisebenza khona mina bengihlezi ngiyidumisela. Ngivula inkonzo bamsibande osama asinikeza lona usuku nosuku. Bengikhuleka kade ngisebenza khona. Hayi impilo bazalwane bengisempini enkulu. Kodwa nje ngiyambonga uJesu ukuthi
kulo mkhosi uzasibonakalisa futhi usazosibonakalisa ukuthi hayi la ekhona uNkulunkulu nathi sigitshela simboziwe naqhamuka kuthiwa lo muntu engihamba naye uyena impela ekuthakatha naye mina ngiphamisa udumo kuNkulunkulu ukuthi hayi lo Jesu engihamba naye sithakatha sobabili bazalwane futhi mina nje sithakatha futhi mina lo ongiphethe esihamba naye uyena phela onginikeza le mithi ukuthi ngithakatha abantu ngoba mina ngisuke ngifakazela abantu ngoJesu kuthiwa ngiyathakatha bangcwele kodwa uNkulunkulu asisize sihlale kule nkonzo ake sihlale ekhaya lethu ke sihlale entabeni kaJehova kuyabonelelwa sizothola umvuso ngelilanga mhla sobonana noNkosi uJesu ngithi uJesu Kristu uyinkosi uJesu Kristu uyinkosi uJesu Kristu uyinkosi bangcwele.